awulutho weyiphathela ufuseke asisenawo nje lokho ngaqala ukuthi ngidayise lama products engiwadayisayo sengiyaglowa nje kuphela ufuseke nje angisenawo noma ungenzani kwi-mother of all sesokubizela abanye ufuseke asinawo kulonyaka Nkosi yami asinawo Nkosi yami kokhohlwana asinawo ufuseke nalabo abantu laba abafusekiswayo nabo bazosixolela ngoba sisenawo. Yewe ngane zawethu impela sibona lapha ngomsakazi weKhozi FM uZimdola zimiphi biyela njengoba ke esiphawulile ngomcimbi weMother of All Maskandi Festival enokuzonzeka wona ke lonyaka njengoba ke sevezile ukuthi cha impela ke igama lika Fuseke impela ayike abazuba naso ke isikhathi ke salo kulonyaka kodwa ke abantu ke impela ke baphuma ke esandleni bakhona ke abanye abantu ke abazodela ke nabo ngendlela kanti ke wengane zawethu impela sokhumbula ukuthi ngonyaka odlule impela ke uZimdola watrena kakhulu ke emcimbini weMother of All Maskandi Festival ngoba ke efusekiselo ke igcwame lisha lesi stage liperforma ngenkathi ke elihlwitha kabe impela ke imicro kanti ke wengane zawethu impela ke abathandi nabalandeli bomculo Maskandi ke abaningi ke babonakala ke impela ke bengasejabuleli sona ke isenzo njengoba nalo ke igcwame lisha impela ke lazi lakhipha ke item ke lathi ke umfazi ke engithuka bafuthu impela ke uZimdola ukuthi cha impela kulonyaka hayi isikhathi ke sikafuse impela ke hayi abasenaso kodwa ke labo ke abazothi impela ke babehave ngendlela ke ongamele babehave ngayo bakhona ke abangcono ke abayokwazi babadile ke naye ke lo muntu bafuthu impela thina ke simbosa sithi MTV sithi bafuthu ake sibambela ihlangano yona ivideo elandelayo.